Welcome, my brother, to the therapy session with Asanda. Please feel free nje to talk sizokhuluma, and I'll give you a chance to express how you feel, and also I will give you my advice la engakunika khona. Advice? Yeah, nje feel free. And ngiyayithanda nje ukuthi abantu bekhululeka around mina, cause yeah, angilungish like. Alright. Kushuthi nenkinga la. I-appearance yami ingenza ngilose confidence because abantu bahlezi bathi ngobuso besicathulo bakhuluma kabuhlungu, amagama angihithayo every day. Ngiyayibona izinto ekanjalo vele ezinokuphula umoya, kodwa angicabanga ukuthi into engabe labe yakukhathaza le ngoba uNkulunkulu ukukhande kahle my brother. Uyabukeka. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe wena ngekukholwe lo, kodwa uyabukeka nje kahle. Angiyiboni into engathi ngiyakhala ngayo kuwe. Yonke into nje ngibona kuhamba kahle. Akukho nje ngingakhala ngakho bhuti. Ubuso ukujeka wesicathulo. Cha, ubuso bakho nje buqonde kahle. Akukho isicathulo. Nginesho, akaze ngaba nesho kangakaselo ngazalwa. Ukahle nje namehla akho nje konke kuhamba kahle nje bhuti wami, nezihlathi konke nje. Ngicabanga ukuthi nje akukho into ngabe uyikhathaza ngayo kangaka. Uyilo bhungu leli zonke izintombi nje ezifisayo ukuthi zibe nalo. Uyabona ngikutshela. Uyabona intombazane? Ayawathanda amehla amancane. Intombazane ayawathanda amehla amancane. Ayawathanda amehla amancane. Athanda ngathi impela zamehla akakathi ayazela. Akathi ayazela kuzibalanga. Uyabo? Nje konke nomlomo ungathi impela uyabo ungathi uyafinceka kancane. Intombazane nje athanda into ekanjalo. Hayi. Ngicabanga ukuthi lonke iphupho lomuntu wesifazane lelo. Uyabo nje wena my brother, manguboka. Phela kuyaye kwenza ukuthi uNkulunkulu athathe into ethi uma uyibona ngathi idelelekile kanti ihlalise namakhosi, uyabo, kanti nje awushilo ngento edelelekile ukuthi ehlala namakhosi. Cha, sengiyasho ukuthi my brother ukuthi wena nje uyilento lebona babona ngathi badelele udelelekile kanti wena yonke into ihamba kahle ababoni. When just that. Uyabo manje nje wena nje ungaloku uyinyeza nje khuleka esinqeni njengetsheketshe. Manje uthini? Bengicela ukuthi mhlambe simane silungise indaba zama payment ukuthi senze njani. Yeah, ngicela Ngisekhadi ke. Okay, ngicela ungisondezela ngalapha khona sizokhona ukuthi senze. Ayibo. Ingathi liyanqaba. Okay. Awuqale phansi ngathi uyalifaka mhlambe kuyenzeka phela uthola ukuthi alisulekanga nakahle yabo. Awufake la. Liyanqaba ikhadi. Shithi imali ayikho phela. Athi ngisho umbuzo wami. Ungenzelani isilimo? Ungenzelani isilimo? Sengixoxe nawe lana lo ngenza isilimo. Ngiyaxoxa manje lo ngikwenza isilimo. Futhi nawe uyabona nje uthathe lo ngidlala. Bengidlala mina ayikho lento la. Ubhizi ngimoshela isikhathi sami la. Hayibo. Ngimoshela isikhathi sami. Ngabe ngibhizi nabantu abaserious la, ama client azongikhokhela. Lo bhizi ubuka nalo buso bakho butraumatizayo. Semele ngiphuphe kabi ke manje. Ngizophupha kabi phela. Wena uyibona ngoba lo uyi wrong turn nje lapha kwami. Ukhuluma kabuhlungu my brother. Hayi ngikhuluma kabuhlungu, wena lento oyenzayo akho buhlungu. The reason why ngize kuwena is because ngine-trauma yokuthi bangithuka. Imali phambili phela, imali phambili. Mabekuthuka phela mina ngikududuze mina ngemali. Sizolo ngiduduza mahala la. Lo ngenza isilima. Ujwayela abantu abamnyama kabi. Phuma la. Hayibona imhlola. Yini yona lena?